Sanibonani, igama lami ngu-Asanda. Namhlanje ngithe angikhulume ngesihloko esingajwayele ukuthintwa la ey'nkundleni zokuxhumana noma ngesihloko abantu abangajwayele ukufundisa ngaso. So, namhlanje ngizokhuluma ngesihloko esithi, ubona kanjani if kini kungena iy'pirithi ezimbi, iy'pirithi ey'njengey'poki, otikoloshe, imikhovi noma ipithi noma nje ama-evil spirit. Okokuqala, if kini uthola ukuthi ngey'khathi zantambama noma ngey'khathi zokulala kusukela ngo-8 kuya ko-4 o'clock, utholukuthi nje isikhathi esiningi kuthayela noma ilo ceiling board inezinto ey'jwayele ukuhamba khona, uzwe engathi khona izinto ey'hambayo noma khona into enokhayo noma uzwe ngathi kukhala into ey'njengey'nyoni zidlala kuthayela noma zenza umsindo ukuthayela. Leyo nto leyo isho ukuthi kini kuney'lwane ey'thunyelwa kini noma kunama-evil spirit abusa egcekeni lakho noma isendlini yakho lapho ohlala khona. And if kini uthola ukuthi niyakuthenga ukudla kube kuningi, tholukuthi ukudla kwenu kuyashesha ukuphela, mhlampe ukudla okunjengempuphu nama-rice, mhlampe uzothenga ukudla kuqeda 2 weeks kodwa nibancane, tholukuthi kuyashesha ukuphela, njalo ukudla niyakuthenga kuyashesha ukuphela. Lokho kusho ukuthi there are evil spirits around your home, ney'spirit ezimbi ey'thunyelwayo noma kuney'lwane ey'busa egcekeni lakini. And if kini tholukuthi manilele nithola ukuthi nijwayele ukuy'phupha, mhlawumbe tholukuthi nenza ucansi noma mangabe uvuka ekuseni tholukuthi uzoziphupha, mhlampe kwi-underpant yakho noma i-underwear yakho manzi, engathi buwenza ucansi nomuntu ekubeni kade engekho umuntu kade wenza naye ucansi. Lokho kusho ukuthi kuney'pirithi ezimbi kini ey'njengemikhovi notikoloshe and ziyanilala mhlampe nonke nje egcekeni cause vele akukho normal lokhu. And then okunye uma ngabe kini kukhona iy'pirithi ezimbi, utholukuthi uma ngabe uzolala you feel insecure, especially lento ijwayele ukwenzeka masuzolala, mhlawumbe utholukuthi mawuzolala uzofila engathi isicabha awusikhiyile. If you have that feeling mangabe njalo mawugibela embhedeni ufile engathi emnyango awukhiyile noma uvalile, it means that igceke lakini kunama-evil spirits, either khona iy'poki, iy'lwane, most of the time or always izokwenza ufile insecure. And then okunye utholukuthi uzolala ekuseni, mhlawumbe utholukuthi uzolala nje ebusuku isicabha make sure ukuthi ulala usivalile. Mawuthi uyavuka ekuseni uvuka isicabha sivuliwe, it means that zikhona iy'pirithi ezimbi ey'sebenza egcekeni lakini. Kungenzeka utholukuthi mhlampe khona owabethela ngazo noma y'thunyelwe omakhelwane noma mhlampe endaweni yangakini khona umuntu onazo and akasakwazi ukuyi-control. And then if ever utholukuthi kini nalezi nambuzane utholukuthi ey'ngakhontroleki ey'njengamakokoroshe noma utholukuthi kunamagundane angakhontroleki, senizame ngayo yonke indlela akwenzeki. Leyo sign leyo isho kona futhi ukuthi kuney'lwane ey'ngekho zinhle noma kunezinto ezimbi ey'busa egcekeni lakini noma kunama-evil spirits asebenza egcekeni lakini. And olunye uphawu ongabona ngalo ukuthi kini kuney'lwane, mangabe ulele embhedeni utholukuthi ngesikhathi usakwi-sleeping mode uzosmayila noma umzimba wakho uzosheka, leyo nto isho ukuthi at that moment a bad spirit is entering or leaving le ndawo osukulele kuyona, noma ngabe mhlampe utholukuthi siyangena kuleyo ndlu olele kuyona noma siyangena egcekeni, but it means that around you there is an evil spirit. And okunye, if ever utholukuthi kini mawuphumela emnyango ebusuku ufile engathi ufila uyasaba, uba nokusaba okukhona mawuphumela egcekeni, utholukuthi noma uyasaba ukulala kumnyama kucinyiwe, it means that egcekeni lakini kunemoya engekho right. And if ever ningayikhiphi nizocindezeleka, izinto zenu ay'zonihambela kahle. And also if ever utholukuthi kini njalo uyalala mhlampe kahle nje ngo-8 noma ngo-9 and most of the time uvuka ukhathele noma uvuka late ngo-11 noma kini ni-lazy, izinto nigcina ngokuy'cabanga ningazenzi, it means that there are evil spirits
noma kunemimoya emibi engekho right enicindezelayo. And usually if igceke lenu libuswa yilezo zinto nizothola ukuthi anithandeki omakhelwane, anisebenzi, iningi nje izinto ey'nganihambeli kahle. And if unale tendency yokuthi uyathanda ukuhlala isikhathi eside ethoyilethi, mhlampe ebusuku noma kuthiwa isemini, but if you spend more than 10 minutes ethoyilethi, it means igceke lakini libuswa imimoya emibi noma kuney'lwane ey'thunyelwe egcekeni ukuthi zizonisebenza zinigqilaze. There are many signs, guys, and if uthola ukuthi uzobeka into mhlampe endlini uyithi uyayibona noma uthothi unalento yokuthi unokubeka into ungabusayikhumbuli ukuthi ubuyibekephi noma ulahlekelwa izinto, mhlawumbe uthothi wawune-under noma wawunamasokisi wade wagcina wagqoka, mhlampe uthi emva kwesikhathi usuyayibheka leyo nto uthothi isilahlekile and awazi yathathwa ubani yashonaphi kanjani. It also means that kunemimoya esebenza egcekeni lakini engekho right. And uthothi nakini mhlawumbe uthothi anifuyile, uzozwa ebusuku uzogijima izinja, mhlawumbe uthothi khona into engathi ziyayijaha noma ziyayinkonkotha. This is one of the signs. And uthole ukuthi mhlawumbe ngakini noma mhlawumbe uthothi manakho engaseduze kwehlathi uzozwa kunekati engathi likhalisa okwengane. It means that lapho kunendawo unespoki noma kunomoya owafa isikhathi singakashayi and uhlupha mhlawumbe lapho kini noma endaweni enakhele kuyona. This is not a good sign. You should find a way ukuthi nixoshe lezi iy'pirisi noma menzame iy'nto zokuchela noma niqinise igceke lakini ukuze izinto zinihambele kahle, cause ziningi izinto ezisicindezelayo sabantu abamnyama, and most of the time it's not because of i-cause yethu. Sometimes lezi zinto zenziwa izitha noma sizifica zikhona endaweni sifike sisakhele phezu kwazo and uthothi ziyasigqilaza kakhulu empilweni. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view or my experience. Thank you for watching my video. Until the next time, take it easy.